Ngiphuphe ngixabana nesithandwa sami. Sanibonani ekhaya. Uma ukuthi umusha la ekhaya sicela ushaye subscribe ku-YouTube channel yethu igama sichaza amaphupho. Uma ukuthi usanda kufika ku-TikTok ulalela le video sifollow ulike bese uya-inbox ucela inamba. Khona buzile-ke lapha kuma-comment ngishilo ngathi ngizolokhu ngithatha kancane kancane. Kuma-comment ngiphendule emibuzweni ibuzile ukuthi mina-ke ngiphuphe ngixabana nesithandwa sami. Ngabe kusho ukuthini? Engingakusho nje ngingasho ukuthi khona umuntu onisebenzisela imithi engalungile emibi. Leyo mithi ezogcina yenza ukuthi nibe senixabana okwangempela ngale ndlela yokuthi nize niyahlukana. Ngiyacabanga ukuthi uphendulekile lo bebuzile. Ningakhohlwa uku-like-a, follow, you subscribe ku-YouTube channel yethu nayo ilink ikwi-bio nisale kahle.